ngibingeleleke babukele emakhaya ngibingelela phansi kohlelo lwethu umgwazelo babukele emakhaya ngibingelele yona-ke ingwenye edla ezinye ingwenye babukele emakhaya namhlanje-ke la sibhalela usisi lo ngemnanje balimbono nje ukhala ngokuthi unenkinga nomuntu amdayisela indawo kodwa-ke asizwelene kuyena yazi-ke anginayo amaningi sisi njani saphila njani yebo ayisikhona bese cela sichazele igama mase sichazele ukuthi kahle kahle kwenzakalani igama mina ngumuntu omkhulu okay nginenkinga nosisi ongidayisele indawo yeah manje ngiyayifike kuyena afika ngitshela ukuthi hayi imali uzongilethela wangidayisela indawo yokudayisela njengoba ngumuntu ophantayo ngidayisa yokudayisela kanjani cela ngichazele ukudayisa ama-fruit mina okay ngidayisa ama-fruit nje lezi zinto lezi ezincanyana nje okay kahle kahle-ke kwase-ke uma sengidayiselile indawo yakhe wathi uzonginikeza ngemali encane 2000 manje sekufika abantu bathi indawo eyabo ngakhishwa-ke ngavumela leso simo ngafuna yena ukuthi akanibuyisele imali yami mangifika kuyena ngitshela ukuthi unengane yena warawara yonke lonto leyo akanayo imali uyabaleka futhi akafuni ukungitshela into ecacile manje bengicela siye kuyena ngeke ngaya kuyena uyabaleka nje uma ufika kuyena manibonisana mhlawumbe akaphumi nento ephathekayo ukuthi imali yakho uzoyithola noma uzoyikhokha kanjani hhayi akafuni okay hayi asingapholisi imaseko-ke sisini cela-ke sinikeleni qoqo khona la njani sisi ninjani size kuwena kwenze njani ma wakhala ngiyakhala ngaphela ngiyambona lo sisi namba 9 hayi wese sicela uzohlala ngapha ukuze sicela usiphi into yokuhlala ma uhlale la awu noma ungahlala lapha emkhonjeni ninjani ma yebo hayi ungasondela bafo ungasabi manje ngicela ungayi nje kakhulu phela ukuqale ngiyibike mina phela ukuthi ngichaze ukuthi ngiyigwenya ezinye ngihamba ngaphansi kwahlelo umgwazelo njengoba usibona nje sila kahle kahle sihamba nanangu uma uyenako usibhalelile wathi cela size la sizokhulumisana nawe mayelana ngey'ndibilishana zakhe ezigwenya ngithi uyazazi noma ngicela ukuthi sesikuba uyena ozochaza ukuthi kahle njengoba sidla sizenani ukuze nawe uzochaza isitop sakho ukuze sisi-understand ukwenzakalani size lana ngize kudadewethu udadewethu ngahlangana naye sidayisa la besi-oda khona yonke into ihamba kahle nje ube esethi uyayeka-ke yena udayisa usecela khona indawo ayitholile ucela ukuthi mina ngidayisele kuyona uzongidayisela le ndawo uma ngabe sengidayiselile indawo kwaba ukuthi-ke manje sengiyamnikeza imali engango-2000 kule ndawo ngadayisa iy'nyanga eziwu-7 kwafika abantu bangikhipha bathi akuyona eyakhe indawo manje senginenkinga-ke manje uma sengithi akangibuyisele phela imali akasakhoni ukunginikeza imali uyabaleka ungibekela ezinye izitori angitshela ukuthi unengane yena angitshela ukuthi akanakudla yini endlini akazi imali uzoyenza kanjani kodwa-ke okwami ukuthini ngifuna nje ukuthi agcine ngibuyiselile imali okay sisi uyamuzwa usisi ukuthi ukhala ngani ngiyamuzwa ngithemba ukuthi kukho konke lokho akusho kumele wazi ukuthi kahle kahle ngoba sila nje azizile kabi yabo hayi ngithethe useze kamina bese ngifikela ney'kora kanje cha size sizozama ukuzolungisa isimo ma phakathi kwenu nobabili yabo kufanele angifunde nje ngendlela ngifunda kahle kanti bengakazi kanjani sisi kubeni ngifika mina wena understand ngizwe ukuthi ukafika usuke ukhona nje awu ukuloko okugcina nje bekingekho ke wena nje kuwena angithi ngabantu ukuthi bekade khona angithi bekafika ekuqaleni ubekafika ngilibeka udaba ukuthi anginayo
ngenze njani manje ke awuchazeke manje nangu ukuthi usuyachaza ukuthi udinga imali yakhe phela uzongibekezelela uzongimela kancane wena ungayidayisa singakanani isikhathi ngibekezelelile mina wena ungayidayisa kanjani indawo ngesiye indawo wayengikade ngempela ngayona yami ngiyavuma kodwa-ke ngokuthi phela ngase ngisebenze kuyona isikhathi eside nami ngizama ukuthi nami ngithole imali ukuthi ngiphilise abantu abanye ima-ke wase wabona ukuthi sizama usisi ngazama phela nami awu kodwa wazi wangilinga-ke ntombi umuntu uyaphila uqonda ukuthini umuntu nami bakithi ngangithi ngiyazama ngoba mina basekushiya kanti mina ngumshini ogaya imali kunokuba indawo kweyesali ngenami ngumshini ogaya imali naye kodwa lo sithi kwafanele sinefika phela ikhiphe endaweni besuza naye kumina kanjani ngoba mina ngitokholwa kanjani ukuthi uyena lo mina sesingaka ikhathi ngifika la ima-ke wesisi asenze intelo la nje njengoba uthi usisi bengethi ingane lo sisi wena imaki wena leya ndawo kanti ekaba eyakho sisi lo ingaphandle kwefeni ekaba eyalo sisi lo umhlobisana okay pho uqonda ukuthini ukuthi usisi ageze na ukuze ngikholwe mina ukuthi uyena omkhiphile ngempela lapha yana imaki njengoba usisi ethi ukhishwe uyena wena yini ungathi-ke okay asambeni siyombhekani lo sisi ukuze noma mhlawumbe uzomchazela naye ukuthi uyidayise ngalini isikhathi esiningi uvevele afike nje ibhizi njengoba esho naye ukuthi nginengane angithi manje kodwa phela ingane awukho busy manje ayikho ingane manje ngibhizi ayikho ingane ngiyabuyela ngibuya wena yakho ingane uyayithatha ingane yakho ihambise ecrash lo mali ngokwazi ukungikhokhelela yona njengoba ngisho ngithi kuzomele unginikeze isikhathi esesingaka isikhathi wesisi mina uyazi ukuthi mina angithi ngiphila ngakho ukudayisa njengoba wena usukuyekile lokudayisa angikekanga nami ngoba ngithanda manje uzokwenza njani-ke ngenze njani ngiswe isimo sokuthi phela so ngaba ngingakhulelwa kwakho kufanele ngishiyele ngizosana pho manje ngidayisela sekumele ushaya umuntu ngepopo before uhambe iphuthala balapho-ke kodwa kuzombona iphutha ukushaya umuntu ngepopo angibona umshini ogaya imali sesingiyayidinga imali hayi ngizosho njalo kusena awusamdabukeli ukuthi umuntu owenza imali shuthi kahle kahle wena shuthi usondela kumuntu ngoba umkala and noma uyamsondela ukuze uzomudla kahle ikahle kahle lapho wena uyaqola nje yaye kuphi uyaqola bisekuthenini aqhubeke adayise lapha eyandawo mhlawumbe bengizongisela imali yakho noma ukuthi ngifuna ukuphinda noma sasingakhulumanga kanjalo okay imali ma ngicela ukubuza-ke ngoba usisi wawumdayiselile awusabuyeli ngane-ke kulo muntu-ke umnikazi wendawo-ke umtshele ukuthi-ke khona umuntu ozobe wayena umuntu ekade ngamgcina kwalokhu ngoba ngisho ukuthi angikwazi ukukholwa umuntu ekade ngamgcina kufanele ukholwe-ke sisi ngoba mina ngidinga imali kuwena asihambeni-ke manje siyeni khona ukuze uzokholwa phela ngithi upawulos wena ukholwa ngokubona kanjani manje ngiyayifuna mina imali yami ngiyayifuna kuzoba nzima kanjani sesiside side-ke isikhathi manje angisakwazi ukubekezela ngilinde into yanini awukwazi ngisho nokunginikeza noma u-200 uyahola phela wena hawu ezimbili mina njengoba ngikhishiwe mina laphayana-ke ngenze njani imake usisi-ke uthini ngey'mpahla lezi ase-odile hayi ngeke awungizweli sisi uyangiqola wena ima kahle kahle wena wawumrenti ngicela khona la ngifuna ukuqonda khona kahle kahle usisi wamrentisa noma ngangimdayisela wangidayisela kanjani ngidayisela futhi ngemali encane kabi bakwethu mayincane ikhokhe sisi ikhokhe manje imake wesisi ngoba ngangimzwela ikhokhe manje ikhokhe ngiyakuzwa ukuthi yazi ngithola ingangithi ngidinge ukunika isikhathi noma inyanga embili angeke yazi mama mina nginankinga ngiyakuzwa ukuthi angiyakuzwa uyachaza ukuthi hayi cha usisi wamdayisela ngemali encane isibindi sokuthi udayisa indawo engesiye yakho wazi kahle ukuthi indawo akusiyo kodwa uyaqhubeka uyayidayisa ukuthi bese side vele isikhathi ngangidayisela kuyona yamzala umzala unko akabonakali njengoba-ke wena sathola nje bangisho nje ukuthi umuntu ekade ngamgcina wena engathi uyabaleka wena baleka nale mali yami lula ukuthi ngikholwe ukuthi uyena omkhiphile asambeni-ke sekuyena
Awu ngeke ke phela sulokubalisa kakhulu. Hayi angithi uyazi ukuthi ziyobhekana phela manje. Hayi ngeke. Ubeyabaleka lo nemali yami. Yazi wesisike ngoba wena. Uyabaleka. Shuthi njengokuthi kusisi awukholwa ukuthi uyena umnikazi wendawo. Ngizozama ukuthi ngimthole umzali. Kodwa imali yakho uzoyithola usisi. Cela ngisendele. Ngeke angisabekezeli manje. Sesiside isikhathi ntombi. Imali. Mina yami impahla iyamosheka. Uthi usisaphile ngani? Uthatha imali yakhe and futhi umchaphazile. Kwamina bengaphili ngalo Wamthembisa wamthembisa into engekho. Wamshisa usisi la ade esebenza khona. Wena wathi uzomnika indawo. Wamdayisela indawo. Angazi uhamba phela. And awucabangi wena uphuma khona ukudayisa etafuleni. Wena ke u2000 ukuthatha isikhathi esingakanani ukuthi uwenze. So manje ke wena uphinde uzochopha umuntu owenza the very same thing efana nawe neyakho. Hayi Futhi kahle wena wawimisela ukuthi usisi impilo yakhe kwenzakaleni. hayi nje bangisho ukuthi ngiyaxolisa. Angazi nami ukuthi. Ayikho ukuthi exolisayo sisi. Yabona nje sesiside nawe isikhathi. bekafanele kodwa ufike nabantu Kumele ngithini manje? Angithi uyabaleka wena. Ngiyabukwa manje. Uyabaleka wena phela. Uyabaleka. Imali. Uyabaleka. Vele uyisona Sicela isigebengu. uchaza ukuthi bekumele enze njani usisi. Sikhulume nje kahle njengabantu besifazane. Awu ngeke. Ima bengafiki la afika khulume nawe. Ngeke lo Kuke sisi wafika kodwa ngeke. ngokunye wafika ngeke. Awuzongiyusela ngePP wena. Wena. Sehlelweni zokulungisela imali yakhe njengoba ngisho. Okay sisi sicela uchaza ukuthi Ukufona ke bengakufonela ingane ke. uma ufika la bebuke phethe kanjani i-conversation yakho. Wafika nje naye wabona usisi lwane empila kulona lana. Awu ngeke phela sisi. Akabekesele kahle. Noma ngakuthiwa uyabekezela uyamuntu uyambekezelela ngeke phela sithi isikhathi manje. Imake usisi lakho akumele ulithwese usisi. Angimthwesi kodwa phela nje umuntu esifazane ke kudabukeli Mina kunalo yini usisi? Wena ungidabukeli phela wena. Uyakudabukela wena. Imake sisi. Yakuzwela ngithi kuma nje ukhona abantu mntana yonke lokuqala nginike wena yonke. Hayi ngeke angifuni ukuthi unginikeze ngifuna yonke iphelele. Nami ngakunika yonke iphelele angithi. Angithi. Hayi ngeke wena uyanqola. Phinde ubuye nabo uzoyilanda. Kanjani? Khona phela bezokholwa nabo ukuthi uyithola imali yakho. Uthi ukufikela nabantu khona manje. Ngiyakufikelela nabantu phela wena ufuna ukukhokha. Usavumelana. Unginika indawo ongeyona yakho. Akekho nomuntu ofaka Isigebengu wena. Wanginika lo 2000. Uyigebengu. Hayi ngeke. Hawu. Nguvumile sengisholo ukuthi usefika Uyasibona ukuthi unjani wena. Uyasibona ukuthi unjani. Imake mawusushintsha Wena okay wena usufuna ukuthini kanti? Akukho ubufakazi obushoyo ukuthi ngakuniki mina nawe phela esaziyo kodwa usofika nabantu. Imake wema. Ababe khona ke mase Wema. Wena uyadinga ijele wena. Wema. Njengoba uthi abukho nje ubufakazi. Imali. Hayi. Njengoba uthi abukho ubufakazi. Uqonda ukuthini? Shona ukuthi abukho ubufakazi balokho nani aninalo iphepha lisho ukuthi wanginika lo 2000. Okay ke Kodwa wena manje ngesikhathi unginikeza indawo ongeyona yakho. Bocabangani? Uyangicabangela mina? Angicabanga. Noma ucabangela wena nalezi ingane zakho kuphela? Ucabangela wena nezingane zakho? Okay. Mina ucabangela. Okay, kushuthi wena kahle icala ngezinye indlela uyaliphika. Angiliphiki ngiyalivuma ngiyayazi. Okay. Pho manje lesishe sithi ubufakazi abukho vele ubufakazi. Ubufakazi unebeza wakhe nami. Sinaso ukuthi wesazi. uthini manje? Kodwa phela manje angithi ke okay mase ngifika sesifuna imali Yala lokufikelwa nabantu. Sibe sasidobabili siyenza. Ekubeni wena mangabe mfika la kuwena usilenza ukuthini mina? Umbalela inkinga zonke unezingane uyangilungisela ubaleke kwesinye isikhathi. Nayo ke nje nkosiyami. Amanje anginayo. Ngiyasho ukuthi ngilinde. Manje njani? Iyaphela inyanga ngizomnikeza. Angifuni ukulinda inyanga ngifuna ukuhamba nawo namhlanje. Ngiyake sikwazi Hayi angazi ke nkosiyami ukuthi ngenze njani manje. Ntombazane sobona sithathana. Noma Hayi angazi ukuthi le ndayithatha nkosiyami. Hayi sizobona. Ngeke kulunga. Noma ngakho. Uyabona manje sengibekeze. Uyabona nje ukuthi ngilinda inyanga ezu2 zonke inyanga. Ngithele izophela ngizokunika. Hayi ngeke. Ngifuna namhlanje. Angazi ukuthi yini oyibona nje la wena ungayithatha nje la endlini. Kuningi wayilombhedo uzolala phansi. Hayi bo weJesu. Yonke into uzoyithatha. Shuthi wena wenza into ngoba nakwazi ukuthi indawo ohlala kuyona vele noma bangathatha noma yini awunandaba. Hayi nginayo kanti indaba. Akwazi ngabe inandaba nephahla sami. Uzobona ngizothatha lengane yakhe lapha ecrash. Ngale kwalokho ngiyokubophisa ke. Ayikho ke le. Ehena phela. Imake Ngizokwenza. phela wamqola.
uyazi ukuthi umthetho la eSouth Africa uyambopha umuntu owenza njengakho kanti ungomdayisela into okokuqala uzuyasho ukuthi abukho ubufakazi lapho ngempela lento kube ngikutshele kahle ukuthi balapho ngizokunika uyabaleka inkinga yakho uzoyitshontsha ingane uyenze angizi ukuyintshontsha cela ingane umbambise something ngazi ngoba wafuna angithi wena wangibloka ngisho efonini iphi ifoni yakho cela umbambise something hayi ngeke kodwa futhi angikwazi ngizobe singizotholakala phi kanjani ihlanganaphi ukuthi utholakala kusho ukuthi lento engizoyithatha la endlini noma ngabe yini noma ngathatha lamabhodo nokudla kwakho ngiphume ngihambe usala ungapheki uzosala ungapheki phela uzokhava amabhodo la u2000 awukeke azawukhava ima wena kodwa lokho kuzokwakha ingxabano nje hayi noma kungaya ingxabano manje ngoba sengibekezele nami wena ungicabangeli kumanje mina esitami isitoko siyabola endlini siyabola esami isitoko endlini ngiyazwelana ke nawe wesisi kanjani bena ungishonisela phansi uthi wena wena yonke into oyenzayo uyenza ngoba unayo indlela yokuthi ungayikhulumela lenkulumo yakho nje ngiyayizwa inokweyisa phakathi akona ukweyisa ukuthi nje ngivele kahle wena nje isigebengu unyazwa yini qhamuka ngathi seqhamuka abantu abaningi kangaka hayibo angithi mangifika la ngedwa wena wangopha umuntu kumele vele baqhamukela abantu angithi ngenza isilima abantu mangifika la abaningi manje sasibabili kodwa lento sinikani besibabili ngempela kodwa manje wanginikeza kahle impela indawo kwangeyona inhloso ukuthi nje kuze kufike lana nje bengamele ngangumangalo okay yini kungakhulumi nomzala wakho abuyisela sisidawo angithi ngiyafuna ngizozama ukuthi ngixhumane nawe umzala nama ngathi kodwa nama ngisayifuni ke kwayileyo ndawo ukuthi ibuyele kumina ngifuna imali yami ngifuna imali yami kasi sasambe imali yami engiyifunayo angithi uthe awazi ukuthi umzala wakho uzomthatha phi njengamanje izomthola kanjani no angithi khona lo dayisaw lapha asambe nisekuyena siyokhuluma naye walokhu unqikaza manje wena nje kahle isigebengu somama wena iyaphela inyanga njani angisafuni ukulinda inyanga ngizoyilinda kanjani inyanga ngizoyilinda kanjani inyanga wesisi asicela isichazele ukuthi njengoba usisi nje ekuchazele ukuthi usenkingeni ngiyakuzwa lokushoyo futhi yabo njengoba engibekela mina uyachaza ukuthi istock asithengile esengamele angasazi ukuthi uzosenza njani mina and nendawo yokudayisela isekho vele nendawo idayisela isekho angithi wena wamiyekisa indawo ebesebenza vele inganithathile akuyona yakho umnikazi wayo uyithathile nginika into engayona yakho indawo yakhe ibuyele kuyena nginika into engayona yakho wema sicela sihambeni manje uyokhuluma naye manje ayimzala ngeke hayibo uyamsaba yini umzala wakho mina ngisabi hayi ukuthi angikusabi pho manje kwenzakalani indaba zomndeni nani yazazi ngeke phela ngihlangana nendaba zomndeni wakho nami nginezami phela wamqola usisi wena noma umndeni ngiyabona nje njengoba ngisho ngithi njengoba ngisho ukuthi ngizophuma ngithathe noma ngabe yini manje yayingenjalo yayinjani ngangimzwela nje ngidayisele indawo ngesihle nako kwesekuthiwa sefikile kumzala wena uxakekela kumina hayi kwangeke ukuthi uxakekile usali ngabi namuntu ngikuzwela manje seyinaba abanikazi angithi seyinaba abanikazi njengoba ngikhishwe kabuhlungu mina wena yakhe imali wena imali yami awufuni nayo uphinde ngifuniseke indawo ngawo lutho hayi ngifuna imali ngifuna imali yami ibuye kumina angisafuni lutho ngizozamela mina angiyeke ngidayisa ngizozamela mina mangifuna indawo uqonda uthini uya kuthatha imali yakho Ntombi imali ngifuna namhlanje umuntu usazomfunisa uzophuma komashonisa phela awe makwazi angithi vele uhlezi bahamba umashonisa wena ubazi bonke phela uzoqola abanye abantu manje sizocela sixolele sicela ukuthatha nje yonke into ela endlini ephathekayo ngoba manje u2000 imali eningi kabi and uyazi nawe uyasazi nawe isimo mase nginika imali yakhe kanjani mase ngijobe ifuna ifoni yami thatha ifoni yami mase unayo ifoni wena unayo ifoni nginayo unayo ifoni wena ifile phela screen kancane angifuni ifoni efile ngifuna imali yami hayi uzoyikhipha sisi phela uzoyibamba ngithi phone ubambela ukuthi ngikunike imali yakho ngeke wena ahlahle into ezame ningabi ya phone ngiphinde ngiphandle kwayo izinto eziyini iyona le okay kodwa unali iqiniso hayi ngeke hayi wema ayifile screen inamanga
i-screen protector lesi sifela. Hayi ngiyayithatha sisi. Awunalo nje iqiniso. Ngiyayithatha ke. Ima uyayithatha ifoni yami base uzothatha imali yakho ushifuna Sicela siphe ne-password yayo ifoni. Sicela sifake i-password. Uzosibhalela phansi siyayithatha sithatha ifoni sithatha i-password yayo. Iyabuya ifoni yami akithi. Mawukuthi imali yakho. Ngeke ngikhiphele lento la. Ngibuza Akakuniki i-password. ngikubhalela. Ngibhalele intombi. Ngobani wena uma ngabe ungafuni nemali yami njengoba ungafuni nemali yami ngiyafika kuwena ngifike ngizothi ngizokhuluma kahle nawe awufuni ukukhuluma kahle nami. Umbekela istory enzima kabi. Akayibhale mayise eyayiphinde futhi eyayivula. Bhala i-password yakho sisi uyikhiphe. Bhalela i-password. Awusophinde futhi uyayivula futhi ifoni sibone. No usisi uzoyivula abone ukuthi iyavuleka yini. Sicela ushaya le-password. Hey ngeke. Uyiqola nje le ntombazana. Ayi mana awufaki i-password e-right. Nimnika ifoni ma. Ngicela uyikhiphe. Cela ifake wena i-password. Uyikhiphe futhi. Hayi sekuhamba kahle. Correct. Sicela Uyikhiphile. Uzoyithola ke mawusufuna Uyisebenzisa cha kanti. iphinde ilokhe futhi sicela iphinde ilokhe. Iphinde i-on. Ya uyibheka ukuthi hayi ayikho. Uyikhiphile. Angiphelile lo ngaphandle kwefoni yakho. Cela ubuye makuphela inyanga ngithatha imali yakho. Ayibo. oh hayi. Angeke ngize ngiyenze lokho. Okay ke wema sicela ngeke phela sithathe Nami ngisezokutokisa nje. Ima. Zokutokisa ungayitholi le phone. Hayi nami imama hayi kahle. Uhamba nokunye madoda. Kuningi. Sibambe la. Hamba matoko mntanami. Hlala la phansi angihlangani naleyo nto mina. Awu mntanami angathi wena ukwazi uqoqe imali Ayakwazi, Wo. Ma sihlale phansi. Beku right nje ngithatha ifoni kuphela. Ngiyahamba nazo lezi zinto mina. Hayi yabona nono le nawe le kora zakho uhamba nazo. Shiya nona kodwa ngathi amsogqokana. Angihlangani naleyo nto mina. Mina ucabanga ukuthi mina ngidayisana mina. Ngiyodayisa lezi zinto ukuze zobuya imali yami. Osiyami usaqalazi. Uma hamba ukuthi namabhodi yade. Hayibo. Ima. Yawadinga hamba la. Iyaphela nje inyanga uyithola imali Awafika yakho. u2000 lani. Awafika u2000 lani. Kahle kahle uyazikhokhela manje. Ngiyazibhadala. Lalela. Wena ungeyisile wena. 7 months wonke. Sasithene wena kahle wawenzani? Angithi wena wawumqola usisi. So kumele athathe into. Kangamqola. Okay, kumele athathe. Yabona le phone le ayiweti u2000. Lezi icathulo futhi zincane. Aziweti ngisho. Ngokuzoyithola nje le phela ifoni ubeyibamba kube zobuya thatha imali yakhe. Awukuthula uhlale phansi. Uhlale nje. Ngeke sikwazi wena. Hamba nazo zonke izinto mina manje. Ingakufaka enkingeni into enzayo. Ubani angeke izingifake. Ingakufaka enkingeni. Ingakufaka enkingeni. Thulula lokudla kwakho. Ngeke ukudla kwedla kanjani. Cha asambeni nakho ukudla. Akusithululi kudla la. Hayibo. Bamba la baba. Lokho kokugcina wejesu. Anginendaba. Mina ngiyacabangela yini ukuthi ngingabe ngidayisile namhlanje ngabe ngenze malini. Wema uyofika uyidlele nje wena ntombi. Ngiyosutha manje. Ube kuphinde ungibone. Ngikhathele wena ngikhathele. Kodwa iyohlangana. Anginendaba izohlangana. Manje sengihlangana. Isezohlangana namanje. Uqonda uthini ukuthi izohlangana? Hayi iyohlangana kampela. Kwazi phela ukuthi ngavele ngene umfazi nje endlini nami nihamba negora fika qoqo yonke. Angithi nawe ukwazi ukuqala nomzala wakho. Nomzala wakho. Izoqhukana. Angithi uyahola wena. Angithi uyahola. Hayi ngeke sisi mina ngiyaphanta mina. Ngiyaphanta. Imanzo hayibo. uNkulunkulu ngathi ngizonotha. Sala ke kanjalo nalo mali yami wena. Akube kuphinde ungibone. Uzobe uphinda apho. Ngiyakuphinda ngoba yiyona imali yami. Ngeke usayithola uyangizwa. Ngeke usayithola anginendaba. Yabo mase Ungenza isilimo ucakadulu ungalisa ngabantu ungibalekela mangiqhamuka. Uyasabuya lo mthetho kade le mali la. kanjani? Hayi kuyacaca. Hayi. Ngizobuya. Wena. Ngizobe ngivinjwa wena yini? Angithi wena ukufunile. Nokudla Nawe kwenzani sekuyaphoqa amabhodi wami. Lalelwe ma. Uyifika uyitike endlini. Angithi wena wamfuna. Angithi ukufunile yena.
nawe wena bongibalekela mangifika Ngitshela ukuthi ukukhuluma akabuye abuye uzoyithola imali yakhe nini iyaphela nje inyanga hayi ke mamela ngopheka ngani mina wazi ngabunane imali rest wena lethanga uthatha imali yakhe ubuthi izingane zakhe izodlana awuke lo mjovo umzwise wona uzwe nawe ukuthi unjani ngeke edlala hayi ngakuvuma anginendaba uzosala ungenalo ngoba uyeniqola anginendaba manje komakhelwane habani ngizokhumulisa kwalezo oyigqokile mina ukuba uyangazi kahle futhi isakuncane nophaqa bekumele sibathathe asendoda yakho esikhwama ngiyaqhatha-ke manje asinendaba siyahamba uzolala khona hawu khathalo wena imasi ngobani sinani hayi bo imaka asilwi nawe la ntombazana kodwa ngathi kuyaliwa manje kuyaliwa vele ukuthi akuliwa kuyaliwa wena ufika abantu bezongisifazane nami uyilona kanti yini uhamba nani nje umuntu esilisa ngihamba nawo amadoda nijike nithi ngoba ngumuntu esifazane namadoda yena manje akithi wena yini wathi ngoba umuntu esifazane awufuna ukukhuluma nomzala usenganele anginendaba ngiyabonga ntombi ngiyabonga manasi sisale isicathulo imali yami engaka ubani usukuzela namadoda akho hayi anginendaba nawe sala qola ndini sala qola uyikola wena hamba uyikola